emboneni. Alithi amen bazalwane. Kodwa tshela makhelwane abantu abacomparayo abapheli, abantu abanegative abapheli, abantu abahlebayo abapheli. Kodwa senza njani? Ngoba naye afike bebuhlungu. Thina sike silinyaza ukuthi umuntu unesay ngempilo zethu. Athi umuntu awemdala kangaka usahamba ngemoto ebheda kanje, angalo mzuzu wabonke uxeka umuntu ohamba ngenyawo. Ngoba iphuthu ilona lelo nje ukuthi ukriticize umuntu ongenakho uzuphatheke kabi. Kodwa akanakho. Akayazi ipain ye-installment. Ubungambuza nge-unlimited ne-limited akazi ukukhuluma ngani. Ubungambuza nge-warranty akazi ukukhuluma ngani. Ubungambuza nge-service plan akayazi. Kodwa wena uphatheka ukuthi ubani uthe imoto yami ngathi ixoxe kodwa uhamba ngenyawo. Utshela makhanje khula mara man, yazi khula. How amen bazalwane. Ngoba bazalwane, before you can consider the comment, check the person. Yakunomuntu ovela uthi nje uthi awu kanti wena. Okay. Ungagxeka umuntu